Ngizake umshaya lapho kuTola State ngoba ngisiphe umshaya noma master. Hayi kakhulu. Zero kaniseti lelo. Zero kaniseti vale. Ah yeah. Yeah. I think you're before Scala. That's Nezari Oh, I said go to look team. Okay, too late. Ngiyazi bafowethu ukuthi nama surprise vele enobabili enteni ufuna ukuthi ningibonise wona mangabe siqala bafowethu ngithi. Yeah. Ngithatha umhlabeni. Khona uthola uphuza kathathu ngosuku uphuza kuseni ungalayo. Ngicela ubheke ngoba manje akuso wami umhlabeni. Umhlabeni mawakanje uphuze mina uphuze nomsuku la. Mina thothi limele noma samwe. Mhlawumbe kashayiwe mhlawumbe umhlabeni. Thothi uyitha. Okay, insist. Angamdutsela futhi umdala. Yeah, ngoba usebenzisa namanzi ashisayo. Uphuza nje kathathu ngosuku. Ngicela umukele lapha. Mfowethu ngiyacabanga nawe uyiphethe surprise board. Ayikhona. Okay. Mhlabela lana. Ewu. Ngivule mfowethu nanzo ngidosela. Ngivule. Ayungone yebo. Aboma ngathi immune system mase ngonyathela ngenyathela ukuthi into eyinkinga yabo labo Facebook no TikTok bazona izinto ngoba sigcina silingana lapha phambi kwabantu kanye sihlangana ukuthi ugcina usuthola imvelo ngiyabonga lokho engakwenza ngoba ubhuti wayengihlasela kwasho ukuthi ufike ekhaya ngiyabonga igame manje esafika lenhlulini iyajabula ikiphimisela amazwi kithi sayiphendula yotshala umsile yabo ejada umsile uthi uziyasho nasemakhaya ungazi awazobona umbethe ngiphendula yabo egcine bethu umbona ukuthi sebeyambona Ukhuluma ngobani? Ngingashaba futhi la Abafethu abancane abasafufusa. Sapho ngaphandle lo nalwanga. Lo ngoba le game ngiyaxolisa ukuthi wena ngaphandle. Yabona. Omatho. Ngoba le game ifikelelekini ngisho ama promotion eJP begida bejoyina bafele ngimezi izinto bengibukela la. Ukuba thina sibeyihlanyisa bathina sibiza izinto kwindlela. Ngiyabonga ukuthi ngibukele umbethe uyeza yini. Awutshene ngisho ukuthi mangabe wena ngoba kwakuzwakala la ukuthi wathi mawuzoperform wahamba wazoboleka istick ezikhali zikamfowethu ukuthi uyoperform. Ngoba ekhuluma ngalabo AI bakhona bokuthi ikhuluma into engekho. USB hayi ukuthi mawuthi ingoma za Tuturas ukuthi ingoma zakhe fanele ngithathe USB yakhe. Umgqumeni usho manje udla ingoma zamgqumeni ngoba engasekho ngiyidlala nge-USB. USB uyaload ingoma ufuna ukuyidlala. Mawuthi ngifuna ukudlala ezakhe ngayidlala makuthi ngiyathanda angangathandi futhi angiyidlala. Base kuwudaba lokuzenza muhle kumhla wami. Ulofanele ukuthi umhla sengithe umhla wami ufanele ukuthi umhla wami. Unehlathi enekipa lokade semsupport lento ngiyithanda ngempela sengithumela ngomhlalo ngoba umhlalo bafe baxoshwa bacula abakhulu besibukela yini bafe baxoshwa baziba edit ithombe bayiphimise baphinde bashisa nane uniform abalandi ngoba sebebuye sebezoxova abanamhlaba kumanje wawamona umhlaba emcimbini Angiyeki ngoba bahambe ekhuluma izinto abangahlangana nazo. Bese na umfowethu waphazama ngohambe wothula inkulumo ngesiko.
Afanele uma umuntu wesilisa uke uzizwe umuntu wesifazane ukukhuluma naye. Kungcono bese ngivela nje ekhaya njena ukuthi ngihamba ngoba bese ngikulethile lokho kuyi-surprise. Iyona into ebengifisa ifike iyona esizongichazela ukuthi kahle inhloboni kaBhende leyo. Kodwa njengoba umfana nenkani kade kancane Sacha umoya isigini. ngaloze nje Kuthiwa yabona ngaphandle. eKhanada uBenson. Angiyakwazi Yebo hlala phansi. Awungivule mshana. Umoya isigini. ukusenza izinto. Kanti lahlale phambi kwakho. Ingabe ngithanda ukuyakho unengqondo yakho. Manje uthatha isidingo sakho uyazi ukuthi uhlale phambi kwakho uchaza ukuthini Uhlale phambi kwakho. Ngiyazeka yasimini. usho ukuthi usabuye Hayi. Basuke bephuze bengadli. Manje. Uyabe lotshoza.